indawo is a spirit ne ispirit sakhona ispirit esingena umuntu bese sifuna ukuthi usenzele into zakhona zesintu ngesisikhathi bathi kumele usilaphe ngesisikhathi bathi sithwasele ngesisikhathi bathi senzele. Now where I want to start ukuthi it's not everyone ozongenwa idlozi lendawo okumele ukuthi alithwasele. Siqale lapho. It's not always where uzohlushwa ile spirit somdawe bese kumele ukuthi wena uhambe uyothwasa. Fethi remote yempilo yakho. Yingakho kuthiwa umdawo uyakwazi ukuvala into zakho. Umdawo uyakwazi ukuthi avale finances yakho. Umdawo uyakwazi ukuthi akuvalele ukuthi ungajoli. Uhlangane nomuntu unithandane 2 minutes isekadonsa inyawo kasayingena indaba yakho. Umdawo uyakwazi ukwenza so that umnake is not ukuthi akupunish ufuna ukuthi umnake qala ngami. So manje mawuthi umdzawo wakhe akakaboni ngamehlo then mase kwenzakala ukuthi ngiqedile ukuthwasa then lo mdzawo usangihlupha kumele ngiphinde futhi ngibuyele ngiyothwasa. Uyoqala phansi phathana. Uyoqala phansi ngoba umdawo awuna half done so qedela la sigcine khona umdawo awunayo loyo. Uyoqala phansi. I think we are jack of all trade these days. That's why yinkinga and lento idalwa ukuthanda imali. Yinkinga yokuthi thina manje ukunyanga sekuyibusiness ne competition. Ukuthi njengoba ugogo sibanibani anamathwasa nami ngiyashayela ngapha. Yakhumbula ngisho ngithi ukunga understand lokhu kwenza izinto ebumnyameni nobugreed bobunyanga bese sigcina abanye abantu into yakho izisuke kuwe. Ugcine sowulanda izinto ezizorula emsamo wakho. Bese ubiza abanye abantwana uthi ngiyathwasisa ngithwasisa umdzawo ahlala endaweni enjalo khohlo. Yingakho abantu umuntu uzothwasa kuze kube kathathu. Alokuthi agijimisa ukuthi ngilungisa umdzawo. Okhulume ngomdzawo wasezibeni, ngomdzawo waselwandle, ngomdzawo wasentabeni. My question but lila ezibeni nasolwandle. Don't you think that's why abanye abantu mabe yokuthiwa kuyobharula umdawo uthola abantu abehamba namanzi bengasaboyi? It's maybe I don't know. Ubarulela kuphi? Ikuphi into yakho? Akwazi kuyosukela isiziba lapha eMpumalanga uthi hayi ngiyofaka abantwana ngoba lo mntwana uthe uphupha isiziba bese uthi nasi isiziba lapha asingeneni. Ningabuya ningangabuyi. Ngoba kukhona abantu abathwalayo ababeka izinto emanzini. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Phatanani. I am your chef. Darling, I'm not just a chef, yes, but I am the chef of the nation. Yes. The chef that makes sure that herbs, spices, everything comes together. If the episode is not good, you must redo it. Because which means there are spices that are missing. Yes. You know, that's how we do it. Conte. And we can't give people in the soda. We can't. Anyway, my munchies ngoba beningicileke. Ngiyazi ukuthi bayakuthanda kakhulu. Yes. Ku Facebook nje khona Ngiyabathanda nami. Ngiyabathanda nami kakhulu. Hey ku Facebook uyintandokazi. Yazi kunenye video yakho yakudala esiyasenzile ngayifaka yavele yaku 300,000 ngithi ngiyakhumbula ungibonisa uthi bona shabela labuka la phela le video sasiyenze ngoDecember. I think mawuqala ukufika kwa Munchies and Thoughts first time. Yes yazi ukuthi into enginotisile wena Dr. Shabela ukuthi abantu bayadinga ulwazi, abantu bayadinga ukufunda, so uma bethola into abafundisayo bayayigreba. I get messages umuntu athi yo gogo yazi lento oyikhulumayo dala ngihamba khana ngithola namhlanje. Wow. Khona ngiyi-understand namhlanje. It gives me peace knowing ukuthi I'm doing something right.
you know what? noma kungichaza ngezangoma nje ayi Nkosi yami kodwa kulungile. Remember ukuthi this is your calling too. You are a teacher anyway. Kunomunye ubhale lapha kwi-comment section athi ngiyamazi ugogo lona uthisha Ramukara something like that. Yangihlale Rabukala yes. Isikole sakho ufundisa kuso yini? Selihlabile. Khona lapha. Ikatiso. So I know and she's a teacher and she still teach. I'm like wow. Yeah, I'm a high school We've teacher. got youngsters who are watching and I am happy. But anyway, guys, I want to say thank you so much for your support, your love everywhere. Facebook, TikTok, YouTube. Yeah. Please tell them, who are you because we are growing every day. Wey, bayangazi abamantshisi bam family yami le. Sengi part of the family. Thokozani nguku Dr. Shabalala ke mina. Ngumlaphi wendabuko ngame bathi laba wathi speaker ngesilungu kona lo. Motivational speaker. Yes. For isintu nje I'm a custodian yama traditions and cultures more than anything. Wow. Ngimela isintu nje mina. Ngimela isintu ubunyanga ubulaphi generally. So ngumuntu osebenzayo mina kakhulu. It's not only ubunyanga, I'm a teacher as we said, and then okunye nje okuseceleni okungafunile. But ke yimi lo bafethu nyangazi ngizalole eMabuluka ngihlale eRabukala ngihamba yonke le ndawo ngiyayilaphela nje. And I give guidance. Remember i-guidance ayibhadalelwa. Umuntu makangithi gogo ngicela ungiguidela, I'll just guide you. Ngiyacela kodwa baphungula indaba amaphupho Nkosi yami. Hey. Kulungile. Yimi Shabalala. Thank you so much. Ngidanga lamavuso omshengu simatha sibathuli. Yazi komunye umfana wakaMshengu. Bahledana. High school. Yabona bakwaShabalala. Insizwa zakaShabalala angiyakutshela. Kube wayithathela kube usahleli. And lapho bese ngabangani manje ngithi phela you don't want to cross Iqala the lapho, line. iqala lapho. Insizwa zakaMshengu ziqala ngokufuna ukufunda. Beka sakufunda wena wa. Usho kanjalo? Andibe kumngani nami nje singabangani nje like yo. Kube wayithathela. Sinempatho thina nabo makoti wethu sabanakekela. Kodwa khona umunye wakaMshengu wadlala ngami. Anyway, guys, you all know that I am an author of this beautiful book called On My Own. I have found sunshine. I want to say thank you so much for your support, your love. This book is doing well. This is my best-selling book, guys. Kakhulu nginayo. And yes, Abayithenge and nginayo, it's I very can't nice. wait. The second book is coming. And you know what I'm thinking, but I will see. I'm thinking to maybe after the pre-orders and everything, to have a small intimate event where we just talking, and then Zokani maybe send it like a round table, just an episode, because it will be invited. You know, like I already got a very beautiful one, small, and nice. nibe bahle nje nisihlaleni nje. Hayi sofaka amahili nana sofaka Yebo da, amahili. yebo sikhulumeni nje ukuthi. And this book is very emotional. It is. Yenza ama emotions at. Wow. It's very touching, and I think most people will relate, so they must buy it. Please do buy this book, and the second book is on the way. Dr. Shabalala, today, guys, you all know Lawa Manches and Thoughts. I will do topics and revisit them. Yes. And that's how we learn. Because namang ngihlezi ngibuka ngilalela different speakers and different things. Sometimes ngiba nama questions that are not answered, some they are answered and whatever. Then But anyway, ngoba ngihlale ngisho ukuthi imfundo ayikhulelwa. Ulwazi ngisacela nje ukungifundise ngalento ekuthiwa umndawo ngoba ngizwe izinto eziningi ngomndawo. Ngizwe izinto like ngicela nje ukuthi nje you are a good teacher. Umndawo or umndawo. Umndawo ibizwa kaningi and kuyahlukana futhi. Okay, please educate us. All right. I-topic ethanda ukujula lene. So ngifuna ukuthi ngizoyikhuluma ngendlela yami. So angikhulumela ukuthi i-general, I'm not generalizing. Ngikhuluma ngendlela ngokwazi kwami. Right. I love it mawuthi you are not generalizing. Yes. Good. Umdawo is a spirit. Nginokuzwa abantu bathi is a foreign spirit, abantu ababuya ngaphandle. Part of that is true. But what is umdawo? Umdawo nje. We have isizwe.
a clan ebizwa ngamandawe. It's a clan. Njengoba abantu bathi amaZulu, njengoba abantu bathi abeSuthu, sinamandawe. Bayatholakala man, ungafika eMozambique angisakhumbula ukuthi kuphi, but bakhona eMozambique. Chipiwa or what? Or is not that? Yeah, something like that. Uyafika naseZimbabwe bakhona. Okay. Amandawe. So it's a clan. Bane language yabo bathi sindawe. So kuphinde kube nendawe. Indawe. Indawe is a spirit. Ne? Ispirit sakhona ispirit esingena umuntu bese sifuna ukuthi usenzele into zakhona zesintu. Ngesisikhathi bathi kumele usilaphe, ngesisikhathi bathi sithwasele, ngesisikhathi bathi senzele. Now where I want to start ukuthi it's not everyone ozongenwa idlozi lendawe okumele ukuthi alithwasele. Siqale lapho. It's not always where uzohlushwa ile spirit somdawe bese kumele ukuthi wena uhambe uthwasa. Kukhona umdawo okungukuthi uzoyifunela nje into zakhe kuwe. Wena standing in as a custodian emdenini wakini. Bese ungena wena. Ngizokutshela ukuthi uza kanjani. Kukhona umdawe indawe ezongena kuwe. Kungukuthi iyakweletwa kini. It's a spirit okungukuthi kini abantu abadala beba bangambhadali noma bamenzisa izinto then azange abe compensated. Akangeni njengomdliwa but ungena njengendawo ufuna just into zakhe. Akafuna ukuvurva umuntu uvurvaya lo ongene kuye. Ngiphina ngitshe ukuthi ngendlela enjani. Bese kuba nalo ozongenwa indzawe efuna ukuthwaselwa. Remember, take note. Alikho idlozi elizofuna ukuthi ulithwasele kungasidlozi lakini. Ngingasi bloodline yakho. Ngifuna ukulungisa indaba ukuthi amandzawo ageneralizwe ukuthi ama foreign spirits. Ngizobuyela lapha. Now, kulo othwasayo. Uthwasa mdzawo muni bayahlukana. Sinomdzawo wempophoma, sinomdzawo wentaba, sinomdzawo wolwandle, sinomdzawo womgede, sinomdzawo wemfula, sinomdzawo wesiziba. Sinomdzawo osivakashela ekhaya mangabe lina. Bayahlukana. So before uhamba uthi ngiyothwasa umdzawe, you must understand ukuthi umdzawo muphi lo okuphethe. Mangabe uzongena enyangeni athi ngikuthwasisa umdzawe ngoba amaphupho wakho athi bese angayilandeleli nawe ukuthi umdzawo bani, red flag. Mele uzodla amagobongo wena womdzawe orelevant umdzawo wakho. Awukwazi ukudla umdzawe bathi ba generalize igobongo, ayikho yonke leyo nto. Umdzawe uyahlukana. Khona umdzawe wentaba okungukuthi igobongo lakhona alifani nomuntu onomdzawo wasemfuleni. Now wena before uzotshalwa inyanga wena uthwasayo. Before uzoyiqeda nenyanga or isangoma ukuthi wena uyothwasa mdzawo muni. Remember ukuthi lamandzawe omunye wabo uyafemba, omunye wabo akafembi. Omunye wabo uyahlehla, omunye wabo akahlehli. Omunye into zakhe ziyafihlwa, omunye uyakhona ukuthi ahlehlele ethendeni simbona. Khona umuntu okungukuthi izibongo zakhe ihlangana nabantu basebukhosini, umdzawo wakhe masimenzela siyamfihla. Because into zabo akumelanga zibonwe noma ubani. So umuntu ukhona ukuthi ayothwasa kahle aboniswe inyanga ifike ibhidane kuphi emsamo esigodlweni. Ngokuthi inyanga igijimele ukuthi ihlanganise igobongo lomdzawe kanti azange si determine eqala or azange si address indaba ukuthi wena unomdzawo muni. Akekho umdzawo o generally mangabe sikhuluma ngespirit sakhona.
isidalwa leso siza kuwe ngendlela ukuthi ushonele kuphi mele ilandelelo naleyo ushone kanjani. Remember masikhuluma ngespirit somdawu sikhuluma ngento ezibovu ehambelana negazi. Sikhuluma ngezimpi, sikhuluma amandawu most of the time umuntu onemdawu hlezi anamabutho. Ngoba umdawu akancengi, it's a spirit esingancengi futhi asibuzi, isifuna into esiyifunayo ngesikhathi esifunayo. So ke mangabe uzoba naleso spirit kuthola ukuthi uyothwasa. Akusiwo wonke umuntu onomdawu wamanzi. Khona abanomdawu wasentabeni, umdawu wentaba, umdawu wakho uthola ukuthi uhamba namagedla, uhamba namabutho. So ke if ungathi wena uthwasa umdawu banganembi ukuthi unomdawu onjani, angeke baze bawulaphe umdawu wakho. Angeke azawulaphe mangabe angazi ukuthi umdawu bani. Umdawu awufani bafethu, I still emphasize even now. Mina umuntu makathi kimi gogo ngizothwasa umdawe or ngibuya kuphi mina bengithwasa umdawe khona into engalunganga khona ini amagobongo wami ini ngicela kubuze ukuthi ugobela wakho manikhuluma ngamaphupho wakho bathi umdawu wakho umdawu bani. Uparulelwa kuphi umdawu wakho ngoba angeke ngithi ngoba mina ngihlala eRabukala ngiseduze neBrett Crocodile River bese ngithatha wonke umntwana engimthwasisayo ngimparulele khona. Cha, ayisebenzi kanjalo. Wena mangabe unomdawu wasemfuleni, umfula wakho ukuphi? Wow. Mangabe unomdawu wasezibeni, esakho iziba sikuphi? Uparulela kulomfula owuphuphile. Mangabe ugobela uzokuthatha kuniki akumukise la asebenzela khona abantu. Khohlwa nani? Wrong. Khohlwa. Uzohamba futhi uyophinde uyothwasa lo mdawu. Ngoba awuzanga la akulinde khona. Remember masinikeza umntwana sithi sokuparulela umdawe. Khona isirubo ekumele usidle, khona umuthi okumele udle. Mawungena kuleso siba, mele ungene lesirubo sisesiswini sakho so that you can connect nomdawu wakho phakathi emanzini. How can you connect naye emanzini arongo? Akekho lapha. And umdawe uthola ukuthi ngimukisa kule Crocodile River. Only to find that leso spirit leso kwalo mhlaba seRabukala waseBrett azange lize linyathele. Mele senze njani? Soqala ngokumbiza simmemeze simncenge ukuthi akozongena kulo mfula. Unomfula wakhe. Masithi umntwana akayoparula umdawu bathi unomdawu umdawu wakhe ufuna ulwandle. Abantu bakhona bayaliphupha ilwandle. Umuntu akutshela ukuthi mina ayipheli inyanga ngaliponanga ilwandle. Umdawu wakhe ufuna ukuparulela kuphi? Olwandle. Akazange azawubona umfula. Umisaphi emfuleni? Akayoparulela elwandle. La aboniswe khona. Siyeke lento ukuthi umntwana somenzisa into esiyazi ngoba mina ubabuzwana wangithwasa kanje bese ngifuna nami ukumenzela. Lalela amaphupho omntwana azokudirect. Umntwana makathi ngibona intaba yaseLusuthu. Njalo mina ngibona intaba yaseLusuthu. Hayi mntanami ngoba wena uhlehla umdawe, uthwasa umdawe ngesikhathi esiso siyahlehla, ngesikhathi esiso siyahamba sonke amathwasa nayi Crocodile River sesiyoparula siyabuya. Umntwana uthe intaba yaseLusuthu. Akakhulumanga ngeCrocodile River. Akazange azayibona. Uyibona ngawe gobela njengoba uyomgeza khona. Yingakho sinenkinga ukuthi abantu babe nenkinga ukuthi umdawu wabo awulaphekanga. Uhlangana nesangoma nje makubhulwa umdawu unenkinga. Hlezi ngisho ukuthi ngiyabasola ugobela mina. Ngokungahlali iqala nomntwana asese amaphupho. Nayi indaba lalele khona. Uyongibona ngifemba mina. Ngikuthwasisa. Bese nawe ngoba ngikuthwasisa umdawu sofuna ukufemba. Umdawu wakho uyafemba na? Owakho mhlambe awufembi. Umdawu ofemba umuntu wakhona hleze enukelwa. Unukelwa mangabe umuntu uyabhema kulesa strat uzugwayi ayela.
imnukele khona abantu abathi mabahlele endlini athi nginukelwa imboza or nginukelwa into eshayo or nginukelwa yini or ngathi intambo ziyasha noma ama sense of smells wabo aphezulu ngoba umdzawu wabo uyafumfunela umuntu wakhona makahle namuntu mangabe wena unenkinga einyawo uzozwa ngaye ngoba umdzawu wakhe uyafemba uthatha umkhokha umuntu wakhona uzozwa out of the blue sengiphethwe ikhanda kanti khona umuntu around ophethwe ikhanda uthatha lo mkhokha because of umdzawu wakhe uyafemba ngithi mawufemba uthatha inkinga umuntu uyifaka kuwe then bese wena uzorelease after ukufemba but ke umuntu wakhona noma ethwasile noma engathwasanga hlezi ethatha umkhokha mangabe khona umuntu okwatile fuming somewhere around mood yakhe iyashintsha yena there is abantu bakhona ama mood wabo aya fluctuate abantu abanomdzawu ofembayo manje ke kuyakhonakala ukuthi ube nomdzawu uthola ukuthi umdzawu wakho awufembi as much as kunenyanga engahloli ngamathambo ahlola ngamanzi noma ahlola ngani angahloli kodwa ngamathambo noma ngaba nawo uyawabuka nje but azokuhlola ngesifuba kube umuntu ongathi ukuhlola ngesithunywa umdzawu nawo kunjalo nakumdzawu uthola ukuthi uyawuthwasa umdzawu yes but uthwasela ukulapha awuthwasela ukuthi wena manje usozofemba abantu sozothatha imithi amanda usowenza cha ufuna ukulashwa so akusiwo wonke umuntu onomdzawe ofembayo no okay it's not all of us ungathola ukuthi unomdzawe futhi wena but umdzawu wakho ufuna ukuthi ulapheke kuwe emzimbeni awufuni ukuthi uhambe uyothwasa khona abantu abathwasiswa amandawe ngamandawe angathwasi umdzawu wakho uthola ukuthi vele ungenile emzimbeni uyakuhlukumeza uyakugulisa kancane nangumgogodlo kancane nalikhalo nini sekwamadolo nini akukhona ukuvuka empeteni nini kunhlezi kuna futhi abantu besifazana abanenkinga uvela uhlale enciye esibelethweni umuntu wakhona azizwe vele impela ukuthi yabona ngibreakile ke manje makathatha tester akuna next but bheka qala ukuthi lo mdzawu uyathwasana ukubonisile yini umfula or ukubonisile yini ulwandle or ukubonisile yini ukuthi uparulela kuphi umbonile yini lo muntu othi wena uyomthwasela ukunikile na isikhwama cha then uyazi ukuthi mina mele ngilapheke nje umdawu emzimbeni then uzofuna ukuthi inyanga ihlale phansi nawe nihlole ukuthi lo mdawu ufunani kuwe njengoba ekugulisa mhlambe ngizalwe ngembethe mhlambe githi umama nobaba azange bayenzelwa ini manje lento seyalwa kwathini mhlambe kwaba nomkhulu ofika la ekhaya lo mkhulu makafika lana ebuya eMozambique lena makafika la ekhaya uhlelile nathi samenza ipart of ilunga lethu lomdeni samvruva azange sesangicompensate ufuna compensation that does not mean hambi uthwasa it means bhatalani lo muntu akhona ukuthi aye kwela kubo you understand so indaba omdzawo mfethu ithanda ukujula anene izangoma sithatha light and kugijima kakhulu abantu abanomoya kuthi wangihlushwa umdzawo futhi manje seyiyatrenda lento ukuthi umuntu makachitha amathambo umdzawo wakho uyacomplain inyanga ebuya ukuthwasa makangena thithi ngiyobheka nje ukuthi into zami hamba umdzawo wakho uyacomplain ucomplain ufunana angaqali ngokutshela wena angaqali ngokutshela wena niqabene yini nedlozi lakini kuze iqale ngokutshela inyanga aqala before ifika ku right mangabe ufuna ukwazi ukuthi owakho umdzawe ngikhuluma nabantu abathwasayo angikhulumi ngabantu abanolento ukuthi ngihloliwe kwathiwa mdzawe ngikhuluma ngabantu abathwasayo ngoba omunye woke wangibuza ukuthi yazi gogo mina ngithwasile yes umtundu nginawo yes igona nginawo inyunkubane nginawo but angazi next ngalezi zinto mina unomdzawe uhlala wazi vele ukuthi wena mangabe awuzazi lezi zinto uthwasise umuntu vele ongawunembi umdzawe ngoba number 1 umtundu wakho uyo accommodate idlozi lakho awuthintwa umunye umuntu
umntundu wakho mele wazi ismell sakho, ivoice yakho, ube ne-DNA yakho. Ukugobela ngiyabathwasisa, but azange nje nangelanga lomhlolo. Akekho umntwana amangama la athi mina ngimkhandela umntundu, never. Bayabakhandela kanti. Angazi ke ngoba mina abantu abaningi umuntu angitshela ukuthi mina umntundu wami ngesikhathi ukhandwa bengekho angazi kunani phakathi kuthiwe ngingavuli. Manje idlozi lakabani elihleli lapha. Wazi kanjani ukuthi kumele ufake ini after isikhathi esingakanani? Imigomo yalomntundu uyawazi yini? According to isiko lakini. Unless if uthathe amasiko wakashabalala umntundu wakashabalala sofuna ukuyenza kini. Umntundu uyahlonishwa, umntundu ubamba idlozi. Umdawu uhlala lapha. Mawuhlele emsamo, umdawu awuhlali mdlapha. Njengoba sizolayita impepho sikhulekela emangonini sikhulekela ethunyeni. Umdawu uhlala emntundwini. Emhlangeni. Ibhaketi lakho lenzwa ngomhlanga. Ihlala emhlangeni umntundu kumele kube nenkubani yakhona igona la khona lo mdawu. Igona la khona kumele ihambelane nawe. Yabona mangabe uzoba nogobela akukhandela igono yena. Red flag nani. Because manje mangabe ngiyashona igono lakho liphelile uzwenzani? Uzwenzani angisekho noma mina nawe sixabene. Ugobela lo bekhandelele igona. Yeah, ukhandelwe ugobela ke. Mangabe sixabene ke mina nawe uyithwasa lami. Mangabe igona lakho liba nenkinga noma liyabola noma lenzani ushonaphi awazi next ngegona ngikhandela igono ngakufakela emphundweni ngathi thwala ikhanda sihamba sekhaya. You must know ukuthi it's a red flag. Igona lakho igobela uhlala phansi nawe ngenqwadi yakho yamaphupho. Makukhandwa igona lomdawe. Wow. Uhlala phansi nawe ngenqwadi yakho yamaphupho nibuyele emuva. Mawuloku umtshela amaphupho ngithi uyabhala. Uloku yathi highlight lelo ngizolifuna masikhanda igona. Highlight lelo ngizolifuna masikhanda igona. At the end of the day umntwana masakaceda kuparula uyakukhumbuza igobela buya phela ngalamaphupho esiwa highlightile. Sikhanda igona ke manje. Thatha lo muthi ososo ufaka because Of lento. Thatha lo muthi ososo ufaka because angeke ungitshela ukuthi igona lami linebhanje lamandawo ungangitshelanga ukuthi why. Mhla ngizenzela mina nginamathwasa ithwasa mali ngibuza ngizothini esugobela walo. Ngenza into engayazi ngoba ngibone yenzwa ugobela. It doesn't make sense. I have to be able to explain kumathwasa wami ukuthi lento siyenza because uyakhumbula lephupho lakho elinje yingakho kumele sifake iphakama lelwandle. Angithi yakhumbula uqosha imithi lapha elwandle wena. Uyakhumbula unomkhulu ososo niqosha yakhumbula wakunikeza into eso ayingeneke engonini. Wow. Ngoba iyafuneka. Igono lo muntu onomdzawu waselwandle akahambe umuntu wakhona makayoparula maqeda ukuparula ilwandle limnika imithi. Ungazothatha imithi endumbeni ukhandela umntwana wabantu anomdzawu waselwandle bese uthatha imithi wena endumbeni yakho ukhandela umntwana abantu yini kona lokho. Imithi yomdzawe yomuntu onemdzawu waselwandle itholakala elwandle. Awukho endumbeni uselwandle. And mangabe lo mntwana lento uyenze kahle uyenzelwe kahle uzosazi nesikhathi sakhe sokungena makayoparula. Uzokutshela nokuthi uyofica ini makafika lapha athatha into yingakho masikhuluma sithi mina ezami ngazithatha elwandle. Wayekumele siyiqule kodwa siphosise sayithatha endumbeni. Akube ukuthi umntwana abantu mangabe uyamenzela akahamba elwandle eyothatha imithi. Egcoke accordingly. Ezile accordingly. Asidlile isirubo sakhona. Uhambe yomparula aphume nemithi yakhe. Ilwandle lakunika imithi. Ilwandle lakukhiphela imithi. Ngikhuluma ngomdzawo. Angikhulumi ngezithunywa, angikhulumi ngamakhosi, ngikhuluma ngomdawe. Umuntu makeze elwandle emdzaweni bayazi abathwasisa amandawo umuntu bathi unemdzawo waselwandle ukuthi ilwandle mawufika lakunikeza kwawena gobela. Lakunikeza imithi. Hamba wenzela umntwana. Masifika lapha sesiyahlanganisa, siyawomisa, siyagaya nangu lo muthunji. Nangu uyakhumbula ke bese size emaphupheni. Uyakhumbula ngesikhathi ubona 1 no 2 yingakho sifaka iphakama laselwandle. Yingakho sifaka in yaselwandle.
Yingakho sifaka ayikho into ezobuya entabeni kodwa sikhanda igobongo lomuntu waselwandle. Ayikho. Wathi wabona ugobela athatha umuntu yehlisa ibhodla lapha edumbeni kodwa wena unedlozi laselwandle. Red flag. Akayazi lento ayenzayo. Akayazi into ayenzayo. You know, before you proceed, Doctor, listening to you, I think baningi abantwana abalimele belinyazwa ugobela. And Yingakho bethwasa kaningi futhi. ngike ngakhuluma kwenye episode engiyenzile bengikhuluma ngamathwasa esithwalo there, but we were not there. Please proceed. Right. Umuntu one umdza waselwandle uzazi ngani before uyohlolwa endombeni. Bheka ukukhula kwakho. Because angithi le spirit wena mawuzalwa sikungena usasemncane. And then siphethe i-remote. Siphethe i-remote yempilo yakho. Yingakho kuthiwa umdza uyakwazi ukuvala into zakho. Umdza uyakwazi ukuthi avale finances yakho. Umdza uyakwazi ukuthi akuvalele ukuthi ungajoli. Uhlangane nomuntu unithandane 2 minutes sekadonsa inyawo kasayingena indaba yakho. Umdza uyakwazi ukwenza so that umnake is not ukuthi yakupunish, ufuna ukuthi umnake qala ngami Before then uzophila impilo yakho kahle. Right, asithi kulo one umdza waselwandle. Ulwandle it's a sacred place. Siyadlalela kulo ulwandle. Yingakho uzochaphazwa abantu. Ngoba siyadlalela kulo ulwandle siyangena nje sifake amabikini sifake ini. Yonke le ngofa dam yenzeka kuwe. Ulwandle siphinde futhi sizigobe. Oh yes. Sifike siyocela. Oh yes. Nge believe and faith yokuthi into zethu ziyoba kahle. Kodwa masiqeda masesigeza sibelieve ukuthi sigeza amashwa elwandle. Yingakho umuntu wakhona athwala idombolo ngekhanda yonke inkinga semdenini yobheka yena at a very young age uba umzali mawunomdza waselwandle. Yonke into ibheka ngakuwe inewe ukuthi at your young age once waqala ukusebenza futhi kuba worse. You are a breadwinner la endlini. And uma ungayenzi siyakusola. Why angakhona kungukuthi lo omunye osebenza abanandaba sibheke wena. Bheke wena. Sisigeza kuwe mangabe khona into okuyihlazo elitheni noma inkinga etheni la ekhaya igama lakho hlezi lizovela. Sisigeza ngawe ihlazo. Abantu abanomdza waselwandle bafethu bathwele idombolo ngekhanda emidenini yabo baba ama elders basakhula. Lo mdawo mangabe uthola umuntu othwase umdawo kodwa angawuthwasanga angeke aza ukhona Lo wasolwandle. umuntu oparule umdawo emfuleni angeke aza ukhona umdawo oparule elwandle. Why? Emfuleni siyafika senza izinsebenzo zakhona siyangena siyaparula siyahamba. Elwandle silinda imithi. How would lo gobela azi ukuthi umuthi ubizwa kanjani? How would they know ukuthi isiphi isikhathi sokukhipha umuthi? So akufani. Nezinsebenzo zakhona akufani. Namagobongo akhona awafani. Khona isikhathi la umntwana kumele ahambe ayoshaya amagobongo khona elwandle. Umuntu othwasele ulwandle wawuparule emfuleni uzowazi kanjani ukuthi isikhathi sakhona sinjani negobongo lakhona sithini. Masifika lapha umntwana ubheka ngakuphi wenzani uthwala ekhanda noma ubeka phansi akazi. Mara uzovuma ngoba vele imali sithandile uzovuma ukuthi amfake amthwasise umdawo because of sonke izangoma thini sitshela ukuthi umdawo siyawazi. Kodwa manje kufa labantwana laba. Kuba istress ngiyakutshela phathanani kuba istress because siyaw generalize umdawo ethini. Siyaw generalize and siwenza ngendlela e1. And then uthola ukuthi si 10 amathwasa esikhupheni. Sonke sihlehla umdzawo.
sihlehla umdzawo ofanayo sisenzwa into efanayo isithakazelo siyafana amazango ayafana yonke into iyafana sonke masiceda lapho ukuhlehla siyathathwa siswa emfuleni siyoparula siyabuya singena sihlatshelwe inkukhu senzani siyangena sonke senza i-uniform thing because izangoma nezinyanga asalandeli ukuthi umntwana into yakhe ithini senza into esicabanga ukuthi thina siyayazi yenziwa kanjalo and umntwana noma angakutshela ngentaba sisemdzaweni uzomtshela ukuthi ungitshela inonsense wena umdzawo wasemanzini uyophikisa umuntu owuyimnikazi wesikhwama yes ukuthi uzoyenza le ozoyenza la ekhaya uzoyenza ngendlela le eyenzwayo which is wrong into ongayazi awiyazi dlulisela umntwana kulomuntu oyaziyo because at the end of the day we are producing inyanga ezingacedanga ukuthwasa umdzawo awulaphekanga umntwana uyakwazi ukuthwasa azaqede aphatha nani umdzawo wakhe angakawuboni ngamehlo athwasa azaqede so manje mawuthi umdzawo wakhe akakuboni ngamehlo then mase kwenzakala ukuthi ngiqedile ukuthwasa then lo mdzawo usangihlupha kumele ngiphinde futhi ngibuyele ngiyothwasa uyoqala phansi phatha nani uyoqala phansi ngoba umdzawo awuna half done so qedela la gcine khona umdzawo awunayo loyo uyoqala phansi inkinga esinayo manje abantu bakithi bana lento ene izwisa ubhlungu yokuthi thina izinyanga sibala amathwasa senginethwasa elilodwa sekungenelo isithuso senginamali engaka senginani lo umele angibhadale imali engaka noma yazi khona izangoma ekhona ukuthi akhulume nawe endumbeni umuzwe ukuthi bathi lo muntu uyayazi into yami hayi wena eyakho inje ayifuni kanje ifuna kanje bakumele ukuthi senze ijikile indaba sengenza le uniform thing enzwa la sengenza into enzwa la but asiqalanga kanjalo uyizwe kahle into yamahlola waphinda wayisho nawe nangamaphupho wami sa confirm manje masengenza lokhu sekujikapi and manje ugobela akasafuni ukuzwa akasafuni ukuzwa nawe sojwayela ukuthi okay gobela's word is final uzwenze njani yingakho sinezinyanga ezine lento ukuthi information siyayazi and then information esiyaziyo ngizoyithatha njengoba uzwani angithwasise mina wangimukisa elwandle ngayoparula bengisasho ngithi ukuthi mina ngithwasiswe ubaba uzwane wangithatha wangimukisa elwandle doesn't mean wonke amathwasa wami mela yoparula elwandle mele ngizwe mangabe mina ngizovuma ukuthwasa umdzawo mele ngazi ukuthi umdzawo wakho umdzawo muni it's not ayina general practitioners emdzaweni umdzawo wakho umdzawo muni and usebenza kanjani khona abantu abasebukhosini for example uthola ukuthi umdzawo wakhe akafuni ukutshelwa they dominate mabafika and then umuntu okhona mangabe awumazi uzoqanga ukuthi uyadelela kanti cha abantu abajalo abathwaseli emzini abantu abahlala emzini wabantu mabayenzelwa into zesintu mela aqale ngokwakha umsamo awubike yonke into yakhe yenzeka emsamo ngesiko lakubo umuntu wasebukhosini ya understand yonke imisebenzi yakhe yenzelwa kuphi kubo so ugobela lokumele yes oh wow yes inkosi yalandela inkosi ayihlalena kwesinye isibongo ukuthi kuthiwa inkosi yalashwa ikasibanibani inkosi yalashwa cha inyanga yiyo ngikutshela kuthiwa inkosi yahlola inyanga yiyo eyilandelelayo so omunye umuntu abe nedlozi kahle igift yakhe ibe right mara because of unaleyo nto ukuthi wasebukhosini and then uhleli lapha esikhupheni athi ukuphuma kwakhe angasebenzi ngoba manje lela thonga la kubo kudala lamduba khona lapha lamshiya khona lapha sihlali thina esibongweni esingasazi yebo lo muntu angasiza kodwa kanjani sihlala naye la but uyabona ke manje ukuthi kusho ukuthi my munchies nane emakhaya
vumelana or niphike or nibhale kwi-comment section. Remember comment section yakwaManches and Thoughts, it's always open. So now uma ngikulalele Dr. Shabalala, it's me. Abantu abaningi baseyinkingi makuziwa kulomdzawe lo. Yes, yazini. Ene kubhlungu mfethu. I don't wanna lie. Wonke umuntu une-opinion ngomdzawe manje. Nomuntu ongathwasanga mdzawe une-opinion ngomdzawe. Umuntu onamakhosi wathi une-opinion ngomdzawe. Ngendlela ayena awazi ngakhona. Ungena enyangeni, khona omunye umntwana bekathi gogo, ngicela ungenzele. Ngithi mina ngoba uthi ubuya khona. Athi no, labe ngithwasa khona bangishayile nje bangenzela amagobongo womdzawe abawuthwasisa umdzawe. Umenzela kanjani igobongo lomdzawe ungawuthwasisa umdzawe ungenawo? Ngoba angikwazi ukukhuphulela amakhosi mina ngingenawo ngingawakhuphulanga. Le gobongo losebenza kanjani? Isandla siya counter. Isandla senyanga siya counter. Yingakho ebunyangeni sinabantu esithi laba balapha amanono la. Lo mawufuna ukuthi umithi hamba kuloya. Mawufuna yabona mawufuna ukuthi umuzi wakho ume kahle hamba kuloya. Isandla siya counter. If ufuna ukwazi ukuthi wena imvelaphi yakho ihamba kanjani, isibongo sakho mhlamba usazi ukuthi ini, hamba kuloya. I think we are jack of all trade these days. That's why yinkinga and lento idalwa ukuthanda imali. Yinkinga yokuthi thina manje ubunyanga sekuyibusiness ne-competition. Ukuthi njengoba ugogo sibanibani anamathwasa nami ngiyashayela ngapha. Yakhumbula ngisho ngithi ukunga-understand lokhu kwenza izinto ebumnyameni nobugreedy bobunyanga bese sigcina abanye abantu into yakho izisuke kuwe. Ugcine sowulanda izinto ezizorula emsamo wakho. Bese ubiza abanye abantwana uthi ngithwasisa umdzawo. Umdzawo ahlala endaweni enjalo, khohlwa. Yingakho abantu umuntu uzothwasa kuze kube kathathu. Alokuthi agijimisa ukuthi ngilungisa umdzawe. Number 1 mawumbuza umdzawo wakho umdzawo muni akamazi. Ubuya phi umdzawo wakho? Umdzawo oyisidalwa sakini noma umuntu obuya ngaphandle akazi. And because it's generalized ukuthi umdzawo ubuya ngaphandle, hayi kusho ukuthi ngine spirit sangaphandle. Kanjani connecta kanjani naso wena? Remember ukuthi ibongo ziyashintsha phathanana. Njengoba ngushabalala namhlanje. Kusasa ngingayo ganwa kaSibi. Ngithi ngisagalila asayilile noSibi abantwana bami basabiza ngoshabalala. Ngizala umntwana omfana. Abantwana bamntwana bayobiza ngoba ngoshabalala. Ngoba ubaba wabo ubiza ngoshabalala. Bese basithatha ukuthi isibongo sakababa wami. Right? Loya Sibiya loya. Uthola ukuthi huyi umnikazi wemdzawo. Ne? Loya Sibi, the original surname. Umntwana nami naye ashadise. Kuba ukuthi izibongo zinokushintsha masiloko siza. Only to find that nomkhulu lo osithi umnikazi wesibongo lo Sibiya lo. Uthola ukuthi lesibongo lesi wasinikwa weza nomama. Wasinikwa la endlini. Manje mawuthi wena it's a foreign spirit. Ukhuluma ngani? You understand? Ingena kanjani kuwe mangabe i-foreign spirit? I-DNA yakho iconnecta kanjani nalomdzawe lo? You have to find that first. Ukuthi mangithi mina I have a foreign spirit. You have to be able to trace ukuthi makuthiwa ungazozwa ngami ngithi mina kukhona umkhulu owasuka kuphi eMozambique or eGhana wafika wayohlala kini. Akekho nomuntu oyi-1 kini wena owaziyo ukuthi kukhona umkhulumoyo obehlala lana umkhulumoyo washintsha. Umkhulumoyo yena makafika la zangazali. You know, Gogo, I'm so glad you touched that. It was one of the things I wanted to ask you because there was a Manchi who requested that I ask you on Indaba Bongo, but I'm so glad you touched it. And I need that clip, yes, Bongo. Yeah. Umkhulumoyo makafika la azangazazale na. Wayishona nje angazalile. Ayikho i-DNA yakhe la. Ukuthi size simbize nge-foreign spirit. Azikho ingane zakhe eziconnect ezizale thina mhlawumbe. Aliko yabona ngisaliphinda phathanani.
asikho isidalwa esizokungena ungahlobani naso. Asikho. Awukwazi ukuthi uhambe estradeni bese wena udopa umoya bese kuthiwa ububunyanga bakini lobo. Ngaleso sikhathi sibongo esingahlobani nesibongo sakini. Kanjani? Uzothatha isikhwama sakho nosebenzisa kwaShabalala. And then wonke umuntu wakwaShabalala mele makakhothama lapha kuphahlwe esigodlweni sakhona. Kanjani? Abantu bakaShabalala bona banawo ama powers ukuthi babe nezikhwama zabo ukuthi wena uphakamise leso sikhwama. Ayikho yonke leyo nto. Wow. Manje ke kune confusion yokuthi sihamba sicosha iinformation. Kanti mawufika esintwini mele uthi ukujula buza abantu yazi I always say buza abantu abadala. Buza abantu abadala ungathathi into eseyenziwa manje bese uyenza isikini. Buza ukuthi kini kwenziwa kanjani. Bengibheke ngisemgidini bangimemile ngize ngahamba wena pathanani ngathi awubuka imali zabantu idliwa kanjani. But ngoba bengafuna ukukhuluma kakhulu futhi bese ngiyiphuzela uJack Daniel ngayiphumela ngathi thatha amathwasa wami ngayihambela. Uyabona ukuthi cha akusikho lo. Kufikwa sifike egedini khabothwasa. Yakhumbula ngikhuza indaba ukuphahla emzini abantu. Sifika egedini kufakwa umdawe. Kufakwa umdawe egedini kaGobela kungukuthi umntwana uzoyisiwa ekhaya. UGobela egedini yakwakhe uhlabela idlozi leli inkukhu. Azaziphonsele ngaphakathi kwakhe. Le dlozi leli mele lihambe longena kuphi esigodlweni. Lophuma kanjani le dlozi elifakwe ngegazi la ekhaya? Lophuma kanjani umntwana maseke hamba? Yingakho sikhulunywa kabi amathwasa abasikhuluma kabi bathi ya usele nedlozi lakithi. Suke kwenzeke into ezifana nalezi. Uhlabela idlozi lihlatshelwa kwami mangabe ngilinika intwaso. Nakhona into enzelwa ejardini, into ezilelwe, into ezohamba ngamaphupho omntwana, into ehloliwe. Mara mase sikhuluma ngegate. Igate kula kungena khona kwenza up and down idalwa zakuphi ezakithi. Gogo ngicela ukubuza lana ne okhulume ngomdzawo wasezibeni, ngomdzawo waselwandle, ngomdzawo wasentabeni. My question but lila ezibeni nasolwandle. Don't you think that's why abanye abantu mabe yokuthiwa kuyoparula umdawo uthola abantu abehamba namanzi bengasaboyi? Uparulela Maybe I don't know. Uparulela kuphi? Ikuphi into yakho? Akwazi kuyosukela isiziba lapha eMpumalanga uthi hayi ngiyofaka abantwana ngoba lo mntwana uthe uphupha isiziba bese uthi nasi isiziba lapha asingenini. Ningabuya ningangabuyi. Ngoba kukhona abantu abathwalayo ababeka izinto emanzini. Uconfirmile na ngalesi ziba ukuthi kuyavumeleka lo mntwana usibonisiwe na uyofika lapha uthola ugomba hamba ugomba uzothola beka inyoka yakhe lapha Edwasho wathi uneziba zakhe uthola ufika esizubeni sakagumba ufike wena ufika ushaya igumbu lapha yana ugomba ngaleso sikhathi ulele lapha yana inyoka yakhe nibangela imsindo futhi these days bahamba vele bedakiwe uthola ukuthi vele kunamabhiya kunani kuyashayelwa esizibeni number 1 akufuneki imsindo akufuneki imsindo lapha ya fike nina nishaya igumbu kuyahlethwa kumnandi kuyalilizelwa angeke niphume niphelele lapha. Remember ukuthi ugomba ngaleso sikhathi uyayihlabela into yakhe. Ninuka igazi. Hayibo gokuthini manje? Nifika futhi bese nithi inkukhu zikhipha igazi angithi ngithele kuleso ziba. Ayinukela igazi. Mayifika lapha ayibona inyamazana engangami izothatha inkukhu. Izothatha inyamazana. So we must be careful ukuthi umntwana simparlela kuphi Nkosi yami. Umntwana simparlela kuphi awukwazi ukuthi futhi kurare ukuthi uzwe izangoma bathi besentabeni sokuparula umdzawo. Angazi noma abamazi lo mdzawo.
Rare. Or uthole umuntu bathi basemgedeni bewuparula amanzi. It's rare. And asikazi Uyabona mangayofuleni kuyi-weekend. Uyobafica. Uyobafica ngamashiti amhlophe. Uthola amabhodlela kudakekiwe kubhizi mara bathi benzele umdzawe. Idlozi esilirigada as idlozi eli-strict ukwadlula. But so fika vele siphuzele sinjani. Yingakho mina ngivele ngicabane nabantu manginomgidi ngithi sengiyemdzaweni mhlambe semfuleni noma sesibeni noma siyakuphi ngithi sengiyemdzaweni bese ngichecka abantu abangena abahamba nathi bese ngibukeka kabi and ngenzela isafety yami nesafety yeingane because thina sizilile asikwazi ukuhamba nawe ukuthi bowulala uphuzile kodwa bewazi ukuthi simdzaweni. You must be 100% ready ukuthi uyongena nami emanzini wena or uhamba nami emanzini. I cannot risk idlozi leli elihlala mhlambe 6 months yonke limele le moment bese uzoyimosha wena ene ngikumemile ngalowo mzuzu. Mina mangimemile wazi ukuthi ngizobe Uzosala phela. Anginandaba. Vele ngiyabhika endaweni mina ngoba nje ngizosupporta wena njenge family member. Mina ukwazi kwami umdawo akafuna emsindo. I'm not judging the way abantu basebenza ngakhona ngikhuluma ngami. Yes. Umdawo akawufuna umsindo noma kufikwe emanzini umdawo akawufuna umsindo noma sisentabeni umdawo akawufuna umsindo. Yingakho nabantu abanomdawo most of the time bazifuna bebodwa. Yingakho noma kunomsindo akube uyo owenza mhlawumbe uzobe ecula noma enzani but mangabe omunye umuntu wenza umsindo uba irritated. Umuntu wakhona i-private space yakhe uyayithanda. Akathandi futhi lokho ubamba into zakhe. They are very private. Manje bayakumele siyomrasela ngamatshwala nezigubhu. Wayemele siyomrasela so simlandelele manje lapha sombangela umsindo. Kwamuntu khona omunye umntwana azangitshela athi yazi gogo mina la ngibuya khona ngihambile ngoba bebe ngifoster ukuthi ngigide ngicule ngenzeni ene lento yami bengizwa ukuthi iyacasuka. Why ugobela ngahlala ngaphansi abone ukuthi lo mntwana uyagida noma akagidi. Ngoba akusiwo wonke idlozi elizogida. Abanye isiphiwo sabo asihlangani nje nokugida ngoba idlozi lakhe alifuni msindo. Manje mozomshayela igubhu yahlehla gida unenkani wena hey umntwana abantu sakazofosta ukwenza sakazofake ke manje. Wow, I love that. Sakazofakela ukwenzani akube ne peace between mina nogobela. Wow. But at the same time kusafara ini igift yakhe. Wow. My Manchis, I hope you get that. Akusiyo wonke umntwana okumele agide. Akusiyo lonke idlozi ekumele ligide. Yes. Wow. And akunabantu abathi yes umdzawo uya aligna nomnguni. Ngendlela esenza ngakhona uthola ukuthi umuntu uhlehla umdzawo bese uzohletha umnguni ukuthi akhona ukulahla umdzawo. Injalo. Fine. But umnguni wakhe mangabe awugidi akuphelele lapho. Yeah, akuphelele lapho ukuthi manje cha ngimeme abantu phela lo mntwana mela agide. Cha, into yakhe ayifuni lokho. Uze ngomdzawo kuwe. Gcina lapho. Ungafuni ukwenza i-show off ngesiphiwo somntwana kanti uyasilimaza. Lento ukuthi abantwana bazobe bethwele bathini imitundu ekhanda yilayini it's a good thing kubonakala kahle ugobela but iyavumeka kubo bonke na. Is it everyone lapho ovumelekile ngokuya ngethongo la kubo ukuthi mele enze kanjalo na? Ngoba khona umdzawo lo ongibe ngithi uyalashwa. Lo mdzawo lo angeke azaphume nomntuntu. Why? Uyalashwa akayi kuyolapha abantu. Uyisaphi umntuntu? Oh, okay. It's not everyone ozoba nedlozi lo mdzawo okumele ukuthi abe nomntuntu namagona. Wow. Kukhona abantu abazolashwa umdzawe uthola ukuthi simnikeza inkamba namagobongo uyalapha kumdzawo wakhe samhambisa uyageza uba yonke into iba right according to isiko la kubo. Simenzela lokho nje.
akudingeki ukuthi manje umntwana kumele azofa kwamashiti manje kumele kwenziweni cha Akusebenzi nje kanjani. cha it's not everyone ozohlushwa indaba yokungazali nendaba yezibeletho osizothi umdawe. And how about those ones abathanda ucansi isex angithi bathi umdawo na. Hayi. Nana amaphupho womdzawo vele eza kanjalo. Unfortunately. I wish I can say no. But amaphupho womdzawo ayahambelana nalokho. Okay. It's not always isilwane. Okay. As much as bengitshengisa example ngolwandle ukuthi liyakhiphela umuthi. Yabona lento ukuthi isangoma sithi inyanga ithi kuwe kukhona umuthi ekumele ngikufake wona ngeqansi. Kona into ekumele idlozi lakho likwenze ngaleyo ndlela hayi ugobela. So ugobela mela kutshela ukuthi ungamangali makwenzeka u1 no2 no3 Okay. kuwe mawulele. Okay. Not ukuthi yena awuthatha umuthi alale nawe no. Oh. No. Leyo sekuyinkinga ufuna amaphoyisa. Kodwa iyenzakala through Dreams. Ngeza kuwe bangakwenzela ukuthi urelaxe. Bangakwenzela ngeex yakho or your current partner or ubani just for you to relax. But if ungavuka umanzi akusase yiyo kumele uyiphakamele. Leyo mele kube yiphupho kuphelele ephupheni. Once wavuka umanzi wavuka ubonakala ukuthi ubowulele nomuntu wavuka uzizwa ukuthi bolele sekuyinkinga. Oh, so leyo mdzawo iyenzakala ephushweni and iphelela lapho. Yes. So ucansi liyasebenza kodwa lusebenza kuphi emaphushweni luphelele lapho. The moment Awuna sign masovukile. sekuna Awubi na sign. Wow. Once unama sign iphakamele. Wow. My mantis, I hope you get this. So umdzawe unokusondelana kancane nenzunza ne? Yeah. Abantu abazi inzunza bayazi nayo isemanzini. Ukuhambelana kancane nenzunza. Yabona inzunza indzawe namajaji. Cishe kuyahambelana. Wow. Akufani. Kodwa kuyahambelana. Akukho general dealer lapho. But kuyabambisana. Dr. Shabalala, you need to close this. You're still coming back. Ngiyayibona ukuthi isaya lena, but Okay, anyway, your word of wisdom, and then we are closing this, coming back again. Bheka ukukhula kwakho so that you can understand umuntu okuphethe. Uye ophethe remote. Bheka ukukhula kwakho mangabe uthi wena unomdzawe kunezinto kumele ukuthi uziphuphe ezihambelana nokuthi wena unomdzawe. Ukuthi ubona kanjani ukuthi umdzawo wakho umdzawo muphi uzobona futhi ngamaphupho wakho nekuthi wena ukhule kanjani. Mangabe uyilaba abazenzela yonke into. Uzimukise esikolweni uzenzela yonke into onayo uwe without any help from anyone. Wakekho umuntu ofuna ukukusiza kodwa wena kumele usize wonke umuntu. Uyazi ukuthi wena wasentabeni. You understand? So you must know yourself, wazi umuntu wakho before mina as inyanga ngizokutshela ukuthi wena unje. Buza abantu abadala kini. Buza abantu abadala. We have a tendency yokuphikisana nabazali. We have a tendency ubaba wakho makathi lento mina angiyazi la ekhaya ayikayazi yeka. Singaphikisani ngoba unashabalala uthe. At the end of the day, uyophambanisa amasiko wakini. Remember noma uthwasa amasiko wakini has to be acknowledged. Asenzi yonke into ngoba unashabalala uthi senza izinto ukuhambelana namasiko wakini. Thokozani. Thank you so much. Guys, my mantis, we don't finish content here. If you still want Dr. Shabalala to come back, stay tuned. On that note, it's a wrap and goodbye, darlings. Thank you so much.